Ngakho-ke besisacela ukuthi abaqophisani baxhawulane izandla manje. Kodwa yini-ke lena ayifaka kuyona uSomani? Ngizomshaya uSumani ngimlimaza aze akhohlwe ngalo mncintiswano. Mina ngifuna ukuthi alahlekelwe nayimpilo yakhe. TikTok. Babopheni bobabili laba. Aningiyekeni, sukani endleleni yami. Usenkingeni manje uThixi. Nosana usenkingeni kuzokwenzakalani ngempela? Angeke ngivume ukuthi iqhinga lakho liphumelele, ngizwa. Hayibo ngempela. Hey! Uyabona nje yena ngelanga ahlanganisa ngalo uNeil benoTrisha. Ngaqonda ukuthi mhlawumbe ungifanele nami. Yebo. Ini. Uyazi ukuthi uma ukulesimo ngenxa yakhe nje lona. Unkosazana uShaguna uzama ukuzibulala ngokuthi aphuza amaphilisi okulala. Cha unentombi bo. Engakwazi ukudlula emadodeni esekajola nawo. Baba, Yabona nje lo muntu okuyena ophusha uShaguna. Angeke nje aphunyuka.